Phoza man on the mic, Phoza man on the mic. Nani niyazi nginika ama-vibes. The time has arrived. 06 June 2025. Yeah, lalela le ngoma emnandi. Izwala bheka. I know you, my fans, you're gonna support me. Nalaba abangakangazi ngiyacela ningisupport. I hope you're gonna like this song. No, let's begin. Usemfikile manje uphoza kumele kucace bafisa kumele kucace. Let's begin, Brian. Let's begin. Uyazi mlilo kuphela. Okay. Yo, yeah, cocote. Gonna ver. Okay. Phoza man ungena esedlubunde. Suke endleleni ungaze ukudluze. Ngazofika la limusu sigugume. Ngoba mina amabhasi ngiyawathumela. Hlala phansi relax usazobona ke. Njengepiyano lento siyayikokotela. Njengekundwane lempilo senyonyobe. Ungafuni yayifokofela. Phoza man on the mic, Phoza man it's on fire. Phoza man ufikile ngengoma uyabulala. Hayi bangithandisa okwephephe noroli hlahla. Badla amazinyo laba bangigodole. Ubudali wami mina ngizomkonofe. Ama-hater ngapha busy ayangikhononde. Follow Phoza man ikaslami ngiyalifojela. Ngingena sengidlubunde, ngingena sengidlubende. Ngizazazela angiqede ikaslami bagcwele. Nabogogo bagcwele ngithi ngidlula angicela ipika semntanami angikiyeki ngithi no athi awungitsheli ngithi kanjani awudeleki. Uyangazi mangishaya izami nangibambeki. Fika ugeli uthi uyangifenza ayingamtshela ngathi wena uyangiyeka phela ibhentshi lakho seliyalenga futhi kokwembuthu zekhandlela. Ngishayeliza ilimpilo emnandi ngidle ngezaza. Uyangibusisa Phoza man. Ngikusama le ngoma ishisa kamnandi. Ayibo. Yeah, I know haters won't say anything about this song because ibavale umlomo. Yangithola. But into engayisho ukuthi abanganamona bayivumile. Okay guys, our album 2025 album izophuma nge-19 September 2025. I hope nizoyithokozela. Niyazi, Phoza man on the mic.